Makata zidudla ngokudla itolo hamba no Thabekhulu. Mfethu ubingelela abantu umntaka baba ngendlela abakwazi ngayo mfana kithi. Ya meme sidlove emnyama sokume ngwelile zira zonke sizongisho lephesha komnyana bayizwile lo mvu ngemngani wami. Ngithi izwe lonke South Africa yonke uKhuzani the king of Maskandi is inside the building of Ukhozi FM. Akodwa mfana masubongo. Base ngibonga lapha na ozwana nalozwana nambone ethambazala le kubowayo nomthalaza ayibukuphiswa gadla wendumuka lapha na yathi insizwe egoli yathi yazi ungicasulile ngoba ngibaza omkhulu mina manje ngisawubuza manje ukuthi ukuthi bahasha kamnandi ibinyaka zose balekile phela ibona abantu abasenza safika la izweni. Mfethu ukhipha ialbum entsha ethi angidlali nengane. Yebo mfethu. Sichazele ngayo mfethu. Ngithamba benzela abantu ialbum ethi angidlala nengane ingoma zu 19 ngangirecord ingoma usukaphi. Alright, kanti ke njengamanje bengelela siphethe indlamlenze siphethe lapha ke umfana wasenkandla eMandaba siphethe ke njengamanje uKhuzani umntaka mangeke masithi khathide angidlala nengane sithi mbongolo hawu bakithi ngingakhalela kanjani uyabo leyo ke yami ke leyo ngikhalela kanjani khona sazoba yinja khona sazoba imbongolo kodwa ke lemlalelo cause mina mayengena la minyango ngibona nje hayibo umunye umuntu bangithi usamgqumeni kanje ngithi awucabasha wayedlalela lapha wayengekalungu kwamgqumeni manje ngibuka ukuthi leli dread uzobe egijima ngalo lapha shop namhlanje welinike ikhando lethu awuzibule ngayo vele ngomnandi kaKhuzani hamsana noSpecific umntakaZulu uMageba ethi ke imbongolo ngobani kahle hle uKhuzani uthathe leli item ebekade bevele belisebenzisa abantu kodwa belisho ngesilungu bethi it will end in tears. Yena wayikhanga isiZulu uthi hayi khona sazoba yinje khona sazoba imbongo. Ngihambisana ke nentokazi indaba ezitha ngempela ha. Isithule sikandaba. Mbakithi. Umamdlula. Mamdlula ish. Hey Khuzani. La ko 30 ngayicula zonke. Ngase ngithi hayi ke ngibakhethele nje o best. Ezinye wayibeka. Ezinye nje ngangenze 22 ifinal ngase ngithi kodwa ke hayi abayiminus lezi ezinye ngilokhuze ngibambe nje u19 ngamabomu. Ijwayele leyo njalo weKhuba ngoba nginokuyibuka abaculi baphesheya. Yes. Wahamba uTupac. Yeah. Wasala ingoma zalo kwakuthi uma kudlula nje iminyaka emibili ba release album yakhe. Yes. Ngaba ingoma phinde kudlule enye ba release kanjalo no Michael Jackson. Yes. Uthuye ngakaphumi nje emshinini ngamakheli kaMichael zicela ekhulwini impela sahleli nje sazokhishwa. Kunina ahamba. Yabona nje bengihlezi njalo ngirecorda inqwaba but this time ngathi hayi angingakhipha 14 ngibanika abantu ngoba umculo wabo akuwona wami. So kubaleka kakhulu. So abantu ke babukeka bayithande zonke ingoma ngoba ayikho engaphansi kwa 200,000 views as we speak nezinye zashaya amamiliyoni within a day iphumile. So namanje abantu bangena kulayini kuyona yonke social media. Yeah. Khuzani yazi ukuthi ngendlela obophele ngayo kule album ukusukela eqaleni yabo umuntu driver ehamba nale album yakho. Yes. Uyilalela usuka la usuka khona uziyofika enxa uthi abuskipheki. Ayikho eqalayo uskipheki mana kodwa nathi imbongolo yini inhloso yakho wakutheni no imvamisa kuba mnandi masithandana. Mina ke ingoma zami ziba umlayezo mfoka ngobe angiculeli nje bomnandi ngoba uma ngifuna ukudansa bakhona o Big Zulu ama piano hip hop ngizolalela lo mculo but uma kuzomaskandi umculo linka ekhandeni isizwe makhona izimpi endaweni yakhele uqoqa ngawo umculo lo kaMaskandi umculo lo womlayezo. So uma ubuka abantu behlukana kabhlungu kade kumnandi so kumele azi ukuthi umuntu masithandana angagcine egcineni sokuba khona ngoba uma ibona inomlayezo ithi njoba ngithandana kumnandi nje ubheke nje kodwa sokwenze njani ke mase nibizana ngembongo uyabo. So umyalezo ngiye ngithi mina ingoma angiyifake e-studio mangabe ingeze ukushiya isifundo bese yakhuza egcineni nithi niyalulaza uthando umsana ukwenza umsana ukuyenza into enzayo uyabo ngoba manje khona insha egcineni khona imbongolo. So kubalekile ukuthi abantu belalele umlayezo ngoba I understand khona mfoka ngoba ukuthi kusehlobo mfowethu akabacula kumele kodwa bekhiphela abantu ama-eyes ngiyazi khona kusehlobo kodwa imculo kumele kube ukuthi uyahit yabo hayi ukuthi bese vele usigaxe nje ngama-eyes ngiyiqeda
ade ngishiselwa nje kusuka emhlanga ngiza ngapha ngithi mina ababacula bakhiphile awufaka album ngabani lapha kanti izofaka kubantu abemotweni kwathi ukuphola yabo ngiyaxolisa ukuhleka ngisazozana mana nani indaba yengoma le ethi ngena kulayini yeah lapha nakwethu kubonakala abantu abaningi abanye abasezingeni lokuthi ngempela balapha emehlweni omhlaba njengobaqeqeshi bebhola lapha na uma ngoba ngithi sibabonile umhlalo lapha na omenziwa sibabonile bethi ngena kulayini kuthini kuwe kubona ingoma yakho mfethu ithakaselwa abantu kangaka akenedwa leyo no Mama Shona Mkhize Mama Mkhize naye ngambona lapha na ku Instagram kwi story sakhe ethi ngena kulayini so kuyinto enkulu kakhulu kuyaqala ukwenzeka emlandweni umlando kuyaqala ukwenzeka mina bengayitsheli ukuthi uMaskandi usuhambe kakhulu kangaka nanokuthi nje bafowethu aselikhulumeni iqiniso sometimes izinto ekanje zibulala lento ukuthi uma umculi kaMaskandi kuze uzothola ihit kumele uzuyopika abacula bakwamanye ama-genre abahitayo bese ukhanda ihit yakho uzoshaya imiliyoni ikhanda nje lento ukuthi siwuMaskandi siyakwazi ukuyimela singaxutshwe nagogo singaxutshwe namchilibana uyabona siyakwazi ukuyishayela amamiliyoni ethu siyakwazi ukunyakaza omanqoba mnqithi siyakwazi ukunyakaza zohlala obe Richards Bay abantu prominent yabo adingi ukuthi mhlambe kuze kuthiwa uyamisa uhamba uqubu uhamba uhlanganisa udondoloza la sishaya ingoma siyithina siwuMaskandi sinjalo mangilanda uluve ngimlanda uMaskandi ngilanda uSiphe uzomemeza isiMaskandi ngoba lento izosenza ukuthi thina kuthiwa hawo uMaskandi kufanele uzucutshwe kuze uphumelele yabona so siyimele nje silwa ne-identity yethu siwuMaskandi angeke sipike sonke madoda Nansi ingoma la ethakaselwa kakhulu abantu ikakhulukazi abona ukuthi ngempela abantu abaningi badlule usizini badlule ekuhluphekeni baye uma usuthi kodwa uNkulunkulu ungenzani usubeka usudeka itafula phambi kwezithazana awungikwenzeleni wenkosi yami ngibone sengilandela i-track ngemuva yena wadeka itafula awuyikwenzele awela ayi yazi ngangazi ukuthi le ngoba yahitha kanje ukholo lihithayo kuyaqala futhi emlandweni kuyaqala kube ne hit yokholo kuyaqala emlandweni kaMaskandi kwagcina ngomgqumeni ethi Jehova melusi wami ethi zokuthumelela i-SMS yabo so ngiyathokoza kakhulu ukuthi abantu ngibabone bethokozela ukholo kangaka ngoba kukhomba ukuthi uNkulunkulu okwakhe waqhakambisa ngoba siyayishaya ingoma kodwa lezo zokholo ayihit cha uNkulunkulu uthe le negama lami ngizohamba wafuna ukukhulumela insizwa eziganwe zintombi ezingomama beingane zezinye insizwa ayisuka manje uyabona mfowethu ngoba ukuthi mnumzana awazi uvela utheleke nje noma ushaye ngesikhathi osithandayo ngoba uthi umama umntana yakho le sewumntana uyabona mfowethu ngobe uma ngathi sikhuluma ngale album safuna usuku lonke ngoba ingoma nengoma iyakhuluma yabona usakhuluma le ngikhumbule enye ethi mawukhulisa uma mncane uzokhuluma indoda ngoba akancengi yena owakho mama uzokuncenga uyabona so nale akayena akaze kube umama umntanakho umngami ube umama umntana wakho but ngoba sewumngami akuseyena mama umntana wakho usefresh usegezekile wazi ovuka azoba umngami kimi mawufuna mama umntana mawufuna ingane yakho akabonini wayishiya ngithi mhla izogana mina musu ufonela umngami uthi ufuna mama umntana wakho ngo2 ebusuku usilele uyangitshelela phela hayi ayikho lonto le ngibona uhloniphile fakazi akazi nje lezi ikhathi hayi khulileka ngiyaqala nje ukubona lezi ikhathi inkabi yami ke leyo ngiyaqala nje ukubona lezi ikhathi efike ekusela imzuzu engakho bangena indawo akubulala nyanga Khuzani uhloniphile mfethu Khuzani sasiphethe la lokugcina nje ungathi intaba baba njengoba ke uyobonena nezikhumbi zabalandeli bakho e-workshop ngingathi njengamanje asiphumeni siye workshop ngenkani kumahala ke lapha uzofika nje bakhona abaculi babahlukahlukene uzofike kakhulu futhi bazodlala izintsha zodwa akekho ozodlala ingoma endala bonke ba release nje oba uyabona nje ufala ubugilima ngufala kwethu asishayina ihlombe kanza kwethu hayi ugilima ngumfana
washaya ikhanda washaya impela wayihubula ingoma uyabona Yeah. so uzobe khona naye ukhona uLimit uzodedela ezintsha ukhona inkosi yamagcokama ukhona unjoko uzodedela ezintsha ukhona uMalahle uzodedela ezintsha ukhona uQhosha uzodedela ezintsha ukhona into encane uzodedela ezintsha babaningi bafethu ngimkhohlile ngoba lekho iphepha phambi kwami kodwa bafethu bayeza bazodedela ezintsha nje bonke Uzobetha into encane uma ufuna inkani uzoyithola. ethi mawufuna inkani ethi lenkano oyiphakayo lenkano lokhu uyigcisha kuwe ufuna uyikhiphe lapha egcineni hayi omaskandi basebenzile eqhawe basebenzile bonke asibabongene abaculi bafethu basebenzile nenkosi yaboka hayi iliphethe hayi iliphethe vele yasuka yahlala phezulu Abafisa ukuthola le ngane yakho bangathola kanjani? inabuza umbuzo obalekile abaye lapha ku YouTube befike be download beye go ama iTunes go Spotify endaweni nje ifanele bafethu angwenzanga ama CD nama USB ngiyazi ke bazongishaya ema rank kodwa bo bengixolele ngithe nje ake ngifocus kakhulu la ku digital ngoba egcineni vele nayo impilo egcineni Hayi sekunjani? Ifile ngempela ubuchwepheshe sisikubo manje. yeah siyabonga kakhulu kwezikoleni angikwazi ngayibonga izikole i-challenge abayenzile baqhubeka nabaze bangimema kwezinye izikole engizoyihambela from ngoJanuary wonke umuntu ungena kulayini yabo ngiyabonga kakhulu intokazi zami engithanda seyingenile yeah bangena kulayini abantu bangena trucking lapha trucking ngibona ubhebhe lapha yeah cha ngikhonzela lezingane zami bakwethu phela sengaba ubaba ngilezingane zami zingilalele nje ingane zami hayi mbuzi ingane kodwa ayikhona bo. Hey, hayi sikhona bo. ubona ngesiphongo ama Blue Nation ngihlanganele kasho siyabonga Jabu umnumzana waMathaki. hayibo pasapha la